Ngibingelele ke bathandekayo abantwana bakaNkuluNkulu endaweni zonke lapho bekhona kakhulu ibandla laseMARIANHILL AFM. Bingelela bonke abantwana bakaNkuluNkulu ubuholi bonke bebandla kusukela kwabancane kuya kwabadala. Ngiyabingelela kwelihle igama likaJesu. Simbonga uNkulunkulu osipha ithuba ekseni lokuba sihlanganyele kulomkhuleko noma kulenkonzo yasekseni ukuba ke sizwe izwi likaNkulunkulu kulesi sikhathi esibhekana naso kuthi yena uNkulunkulu yini akathanda kuba siqonde ekseni ngoba uNkulunkulu osithandayo ohlala enempendulo zonke zempilo. Sizovala ke amehlo ke sikhuleke. Baba wethu onamandla wonke nongiyise wenkosi uJesu oKristu, silungela ukuba siye ezwini lakho Baba wethu ongcwele okuyilo elisiqondisayo ngoba liphilile linamandla lisika nhlangothi zonke ngisezolikhuluma kubantwana bakho ngiyaqonda ukuthi lithi liya kubo kodwa nakumina libe lisebenza. Thatha ke udumo sisalifunda ngoJesu inkosi, amen. Sizofunda incwadi kaIsaya isahluko esika 46 ivesi amabili engiwathandayo uverse 3 no verse 4 ofundeka kanjena: Ngilalele wena ndlu kaJakobe yonke insali yendlu yakwa-Israyeli engiyithwesiweyo kwasesiswini, yabekwa phezu kwami kwasesizalweni. Noze niguge nginguye, yebo, noze nibe mpunga ngiyakunithwala. Ngikwenzile lokho futhi ngiyakunentshatha, yebo, nginithwale nginikhulule. Yilawa amazwi uNkulunkulu ekseni akakhuluma ngawo ngenceku yakhe ememezela iqinisa uIsrayeli esimeni ayekade ebhekene naso, abayedeni bemdelela, bembukela phansi ngoba bebona indawo abakuyona ukuthi obhali abangaphansi kwabo banamandla ngaphezu kwabo, banesandla esiqinile, ngeke baze baphume bakhululeke noma ngabe bacabanga kuphi. Kodwa ke uNkulunkulu ethuma inceku yakhe, ufika encekwini uyayitshela, uyayidlulisela ukuthi yebo baya kuguqa obhali babo, onebo baya kuguqa babhawe ngaphansi kwakhe. Ngamanye amazwi uNkulunkulu obona phambili ekugcineni
bona babona eduze nezithixo zabo abakayithembayo abazi ukuthi izona ezinamandla, kodwa uNkulunkulu eqonde kuba abantwana bakhe bangesabi. Uqala ngokuthi bayoguqa babhawe, egcineni lithi iBhayibhili wonke amadolo ayoguqa. Kwangathi uNkulunkulu la usho kanjalo ukuthi noma bangabonakala kubantu ababakhonzayo abantu abanamandla ongakwazi ukuphuma ngaphansi kwabo, kodwa uthi bayoguqa. Abese-ke ekhuluma amazwi uIsaya la engiwathandayo, eqale ngokuthi ubathweswe ukuba adlulise imessage kubona, imessage yethemba ethi uNkulunkulu unguye onguye uyakubathwala abentshathe bayoze baguge into akayenzile, futhi uyoqhubeka nokuyenza. Usho ngesikhathi esingesihle esingemnandi ngokubheka kwabo noma ngokwesimo abangaphansi kwabo, kodwa ukhuluma nje lawamazwi ukuthi yebo ukwenzile, futhi-ke uyakubathwala bayoze baguge ebantshathile. Ngithanda ekuseni bazalwane kuba-ke sibuke le ndaba efana ncamathini nesikhathi esikusona. Othi mawuthi ubheka ngala uzwe kuthiwa usehambile usibanibani, uthi ulalela ngala uzwe kuthiwa usehambile usibanibani. Ikhathi esikuzona ezilahlisa ithemba, ikhathi esibhekana nazo ezilahlisa ithemba, kodwa ngizothi ekuseni nanti izwi likaNkulunkulu athi nguye enginguye. Wayeke watsho kuMoses mhla emthuma eGibhithe ebuza uba uma ngabe bengibuza bethi ngithunywe ubani, wathi yokubatshena kuba unginguye, uyena ongithumile. Nala uNkulunkulu uphinda amazwi afanayo uthi nginguye, ngiyakunentshatha noze niguge. Kwakuyigama abaliqonda uba noma ngabe ngasashongo kuthi uNkulunkulu, kodwa makathiwe uye onguye babazi ukuthi kukhulunywa ngobani. Ekuseni-ke bantwana bakaNkulunkulu ngizothi izimo esibhekana nazo zibhlungu, ikhalisa inyembezi. Kwesinye isikhathi silahlekelwa abantwana bakaNkulunkulu nabantu nje abaphila emhlabeni okungekuhle, balahleka usuku nosuku. Mawuthi ulalela ngala uzwa kuthiwa sekukuthi, uthi ulalela ngala uzwe kuthiwa sekuthi amancane izinto esiy'lalelayo eziletha ithemba. Kodwa ngizothi ekuseni nangu ekufanele sibambelele kuye, elithi uyena onamandla okusethwala, uyena onamandla okusikhulula la singasakwazi ukukhululeka, kodwa masike sabheka kuye sibheka onamandla. Yonke ingxaki nenkathazo esidlula kuyo kulesi sikhathi ngelinye ilanga iyoba iwumlando, ngoba uNkulunkulu uyakudlula nathi kube kwangathi akakaze sisibone isikhathi esifana nalesi. Ilelizwi engithi ekuseni nakomunye uyakhala, omunye kufika imessage engemnandi ebuhlungu empilweni elahlisa ithemba evusa inhlungu, kodwa ngizothi singayeki bangcwele ukubambelela kuye. Yena uphethe impendulo, yena unamandla la thina kwangathi asinawo amandla. La ngwathi thina kwangathi umqondo wethu uyafiphala, kodwa ukubambelela kuye sibambelela kowazi ingaphambili, kowazi isiphetho. Uyakusentshatha. Ma umuntu entshathwa kusuke kuwumuntu ongasenawo amandla ngokwakhe. Abanye bayabentshatha bekhathale, kodwa yena lithi leli verse
uyakubentshatha ukwenzile akaphela amandla ingako futhi yena uIsaya ethi uyanika abayethile amandla ngizokhuluma ngalo uNkulunkulu kuthi sesikhathini sokuyeda kodwa amehlo webandla likaNkulunkulu nabantu abaphilayo bengathi lisekhona ithemba masibheka kowazi impilo yethu yaphakade impilo enamandla impilo engavimbeka libonga malenkosi impilo ukuthi noma sidlula kulomhlaba kodwa masibambelele kuye siye kwinguna phakade eqhakazile ekuseni bantwana bakaNkulunkulu nginaloku ukuthi kuyadumaza kubhlungu kodwa amehlo ethu singawasuse kosentshathayo la singasazi ukuthi siyokhuluma sithini la singasazi ukuthi siyophendula sithini kodwa masike sabambelela kuye samazi oya kusentshatha noya kusibamba ethi meseqede ukusentshatha sikwazi ufakazi ba sangena la kuthiwa ngenwa khona ngoba sobe sihamba naye uNkulunkulu ongahlehli uNkulunkulu ongene noDaniel emlilweni uNkulunkulu ongene noMoses emanzini bedabula ulwandle mayethi uyakubentshatha yiqiniso ulwa izimpi eyibonakala singeke sikwazi ukuzilwa amandla ethu engasekho kodwa masike sabheka kuye siphenduka sibe abanqobi ngithi ekseni bangcwele kubhlungu sibhekana nezimo ekseni sibhekana nezimo ezivimba impumelelo kwesinye isikhathi noma singasakhulumi ngokufa kodwa izimo nje esidlula kuzona zikubuze zikwenza ukuthi uhlekwa abantu bethi uphi uNkulunkulu wakhe ngizothi uzokwentshatha uyodlula kubekwa ngathi akuwena obewukade ukhala inyembezi yini kube kanjalo ingoba amehlo akho ungawasusanga kuyena akwentshathe uze uguge uhlabelele ingoma emnandi egcineni uthi ngimbonile ngiyamazi ngiyamazi umhlengi ngiyamazi enqoba ngaye ngiyamazi engidlula ngaye ezimeni ezinzima umhlabelelo omunye uthi sidlule ezimeni alibonga igama lenkosi akuzona zonke izinto eziyakuza kalula kodwa kufanele masidlula khona bese sihlabelela ingoma ingako kunomhlabeleli othi sidlule ezimeni ezinzima kodwa ngaye siyanqoba ngizothi ekseni bambelela ungakuyeki ukukholwa ungakuyeki ukuthandaza kwesinye isikhathi uthandaze noma kwangathi awusahlakaniphile engqondweni kodwa ungakuyeki ukubambelela kuye izimo esibhekana nazo ziyasihleka zithi iphi into oyikholwayo kodwa ngizothi bamba la uyasentshatha uyakusithwala ungakuyeki ukubhekisa amehlo akhe kuye unamandla okusethwala unamandla okusidlulisa ezimeni ngiyaqonda nangempela uthi mfundisi uDlamini uyakhuluma ngoba awuyazi into engidlula kuyona nengibhekana nayo yiqiniso ngiyazi kodwa engikhuluma ngaye uyayazi futhi uphethe impendulo abantu abanayo impendulo yento odlula kuyo kodwa uThixo usomandla indoda yempi unempendulo zezimpi zeminyaka asibambelele kuye bengizotsho nje kanjalo ekseni kafishane ukuthi ungakuyeki ungahlehli izimo zithi hlala phansi ungahlali phansi amehlo akho awabheke kuye uyakusentshatha asethwale la sehluleka khona asentshathe bese sidlulela ngaphetsheya bese siyamdumisa simnikeze ibongo bengizothi ekseni ungaphuma eringini mbheke
umqalisi nomphelelisi. Ncwadi yamaHebheru ithi bonke ababheke kuyena bayahlumelela amandla emphefumulweni. Amandla wani na? Amandla okuphikelela ekukholweni. Ilawa amazwi ekuseni abekwa uNkulunkulu. Ungawasusi amehlo akho kuyena. Izimo ziyakudumaza nohlala nabo bayakudumaza, kodwa ungawasusi amehlo akho kuyena. Wethembekile, uphethe impendulo zempilo yakho. Ilamazwi uNkulunkulu angithume kuwo ekuseni kuyisonto. Ungawasusi amehlo akho. Ngiyavuma usuyintekisa, usuhlekwe kakhulu. Kuyaziwa nje ukuthi umuntu ohlekwa izimo odlula kuzona zithi uyahlekwa, kodwa ungamyeki ukubheka kuye. Uyakumtshata. uNkulunkulu anibusise, anilondoloze, aniphumelelise. Nobe bonakale sehlulekile, uNkulunkulu ngikhuluma inqubekela phambili nempumelelo ekuseni, kuba ungawasusi amehlo akho kuyena. Thixo anibusise. Ngiyabonga.